Sicela kuNkulunkulu ifavor yakhe. Umusa wakhe owanele. Ngiyacabanga ukuthi le favor le ngendlela eningi ngayo, khona isikhathi la uNkulunkulu ayothi khona, uyazi ukuthi ukuba nawe wangena ngabe wayithola, ngenxa yokuthi baningi abanye abayobe bengangenanga, iyobe le favor ingambulekanga kubona, ngoba yanele bonke. Haleluya, haleluya, haleluya! Ifavor kaNkulunkulu asithandile ngayo nakulezi nsuku la izwi lenkosi lithi khona abaningi bokuphela uthando. Haleluya! Lithi iBhayibheli abanye bayoba ngabayithandayo bethanda nento zezwe. Haleluya! Abanye, lithi iBhayibheli, bophela uthando, kungabi mnandi nokuze enkonzweni, kodwa sibonga le favor ukuthi yona imiyo njalo. Hayi, haleluya! Yini into engithandazelayo emoyeni wami ukuthi Nkosi, phumelelisa izwi lakho kimi, izwi lakho elipositive. Amen. Hayi le negative. Yabona, iBhayibheli bophela uthando, angifuni ukungena lapho mina. Hayi bo, haleluya! I'm fighting ukuthi uNkulunkulu aphumelelise leli zwi elipositive. Amen. Amen. Ezothi noma uJesu ebuya, awu haleluya, uMoya oNgcwele noNkulunkulu noJesu bendawonye emazwini abawakhuluma, kube ukuthi kimi kufezeke lamazwi apositive. Amen. Hayi, haleluya! Siyabonga. Yilo mthandazo enguthandazayo nakulezi nsuku egameni likaJesu. Haleluya! Ukuthi inkosi phumelelisa kimi egameni likaJesu. Yes, ake sivala amehlo. Sivala amehlo egameni likaJesu. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ake sibe sekukhoneni benkosi, awuvala amehlo nje bese ubheka umusa kaNkulunkulu. Ngaphambi kwasingene ezweni lenkosi. Thank you, Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Iba sekukhoneni benkosi egameni likaJesu. Kulo mzuzu, in the name of Jesus. Yes, Lord, in Jesus' name. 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 Favor yakho, Nkosi. Favor yakho. Favor yakho. Egameni likaJesu. Ngiyawezwa amandla, ngiyawezwa amandla egazi likaJesu Kristu. Ngiyawezwa amandla egazi likaJesu. Indebela thatha indawo egameni likaJesu. Landa ingqondo yakho la ikhona, ibuyiswe ibe sebukhoneni beNkosi. Kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza namanje ekuseni egameni likaJesu. Come, Holy Spirit. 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 The name of Jesus. Stand up on your feet in the name of Jesus. Open it now and come in Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kunamalanga bomlilo. Kunamalanga bomlilo. Kunamalanga bomlilo. Kunamalanga bomlilo. In the name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah! Hallelujah! He's worthy, he's worthy, he's worthy. He is worthy, he's worthy, he's worthy. He is worthy, he's worthy, he's worthy. Yebo, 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 yebo. Ngegama likaJesu. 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 Yebo. We worship you. We worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, we thank you. Thank you, Lord, sibonga amandla asegazini likaJesu. Oh, hallelujah. Ngiyabonga, siyabonga. Siyabonga egameni likaJesu. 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 Hallelujah. Oh, hallelujah. Ngiyagcinwa noma ungathini. Nisokuza esandleni somusa Isandla esinamandla. Haleluya. Cela sibuze lenkosi. Deuteronomy chapter 9. Deuteronomy chapter 9 sifunda khona. Indaba ya verse 1. Yes. Deuteronomy chapter 9. Thank you, Jesus. Deuteronomy chapter 9, sifuna khona verse 1, sigcine laphaya verse 6. Yizwa Israyeli, wena uyakuwela iJordan namuhla, ungene udle izizwe ezinkulu nezinamandla kunawe, imizi emikhulu nebiyelwe kuze kube sezulwini. Abantu abakhulu nabade, amadodana ama-Anaki owaziyo, ozwile ngawo ukuthi ngubani ongema phambi kwamadodana ka-Anaki na? Yazile namuhla ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguye owela ngaphambi kwakho njengomlilo oqedayo, uyakubachitha abanqobe, wena ubaxoshe ubabhubhise masinyane njengalokho ebekhuluma kuwe uJehova. Ungakhulumi enhlizweni yakho, uJehova uNkulunkulu wakho esebaxoshile ngaphambi kwakho, ngokuthi ngenxa yokulunga kwami uJehova ungingenisile ukuba ngidle lelizwe. Ingani kungenxa yobubi balezo zizwe uJehova azixosha phambi kwakho. Akungokulunga kwakho noma ngobuqotho benhliziyo yakho ungena ulidle izwe lazo, kepha kungobubi balezo zizwe uJehova uNkulunkulu wakho azixosha phambi kwakho, nangokuba eyakuliqinisa izwi uJehova alifungela oyihlo oAbraham noIsaka noJakobe. Yazi-ke uJehova uNkulunkulu wakho akakuniki lelizwe elihle ukuba ulidle ngenxa yokulunga kwakho, ngokuba uyisizwe esintamo ilukhuni. Baba, izwi lakho mangcwele liphilile linamandla. Egameni likaJesu Kristu khuluma ngalo uNkulunkulu wethu. Wambulo osenhliziyweni yakho in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kafishane nje le ndaba indaba ejulile nokho. Indaba ejulile kakhulu and indaba ethinta umoya wami kakhulu ngoba la uNkulunkulu ukhuluma noIsrael, but ukhuluma naye at the same time uveza amandla okunqoba azoba kubo. Haleluya. Ngesikhathi eveza amandla okunqoba azoba kubo, uphinda futhi aveza ukuthi khona kunjalo kodwa kade akuhambi kahle. Yes, haleluya. Uthi ke la uverse 1, awufuna uverse 1. Yizwa Israyeli, wena uyakuwela iJordan namuhla ungene udle izizwe ezinkulu nezinamandla kunawe, imizi emikhulu nebiyelwe kuze kube sezulwini. Yabona ukuthi uzodla izizwe ezinkulu futhi izizwe ezinamandla nawe, bese futhi ubuye udle. Haleluya, haleluya. Bakhona bazalwane egameni likaJesu. Uphinde futhi udle nemizi ebiyelwe in such a way ukuthi le mizi emebiyelwe iyobiyelwa iziyofika nasezulwini. Amen. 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 Haleluya. Amen. Uthi mina uNkulunkulu ngoba nginawe. Amen. And uzofika emadodeni amakhulu aphakeme kunawe idlalela. Hayibo, haleluya. Amen. But lezo zidlakela lezo aziwuba lutho ngoba wena Israyeli uhamba nami. Amen. Yes, Jesus. Ay hallelujah. Amen. Amen. Who can stand up against the Anakites? Hallelujah. Amen. Ubani ongama lithi ngesiZulu kuma Anaki? Abantu abakhulu nabade amadodana ama-Anaki owaziyo ozwile ngawo ukuthi ubani ongema phambi. Uzwile la madodana ama Anaki. Awekho inkinga la madodana. Yeah. Hayi haleluya. Ngoba uNkulunkulu uma ngabe ebhekana nesimo, uNkulunkulu ubhekana nesimo umuntu asaziyo. Yeah. Hayi haleluya. Akafuni uNkulunkulu ubhekane nesimo ongasazi, but ufuna uNkulunkulu ubhekane nesimo osaziyo. And uzwile ngaso. Hayi haleluya. Lithi iBhayibheli ke uzwile amadodana ama-Anaki. Ukuthi kanjani? Ukuthi ayidlakela makhulu ngubani ongama phambi kwawo. Amen. Namhlanje kwangcwele ukuthi uzweni kukhulunyweni kuwe. Imaphi amazwi asabisayo? Yazi ngesikhathi sithandaza kwengcwele angikhulekele umoya wesaba. Umoya wefear. Imaphi amazwi akhulunywa akusabisayo? Hey Nkosi yami. Haleluya. Amen. Waphinde ufundele lezi lama Anaki. Abantu abakhulu nabade amadodana ama-Anaki owaziyo ozwile ngawo ukuthi ngubani ongema phambi kwamadodana ka-Anaki na? Adomile la madodana. Adlule lutho la madodana. Hayi haleluya. Ayikho into engama phambi kwala madodana. Kodwa uNkulunkulu namhlanje uthi lalela Israel. Uzodlula bona. Amen. Ayizodlula bona enjalo enjalo. Amen. Hayi haleluya. Amen. Sekubaliwe kwadlula isizwe esithile sawashaya ahlulwa. Leso sizwe sahlulwa. Ngaqhamuka isizwe futhi nawo ama-Anaki asishaya sahlulwa. Hayi bo haleluya. Amen. Lama Anaki adumile but namhlanje uNkulunkulu ke uzodlula bona. Amen. Jesus. Amen. Hayi haleluya. Amen. Yes. Sifunde uverse 3. Yazike namuhla ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguye owela ngaphambi kwakho njengomlilo oqedayo. Uyabona ke manje ke ikhona indaba uNkulunkulu ayiyo bazalwane ngoba uma sekufika isikhathi la ufanele ubhekane khona nama-Anaki uNkulunkulu uqhamuka uhamba ngemuva. Yabona njengoba wayehola u-Israyeli nje wayehola insika yomlilo neyefu ihamba la phambili bakhanyisa lenza yonke. Haleluya. Amen. Bese kufika isikhathi la uNkulunkulu eshift iposition. Uma ngabe kade ehamba ngaphambili njengoba ehola u-Israyeli, iBhayibheli masefika olwandle olubomvu washintsha iposition wabuyela ngemuva. Hayi haleluya. Amen. Wathi wayebuyela ngemuva wahlukanisa izizwe, isizwe saseGibhithe nesizwe sakwa-Israyeli. Amen. Abangabe sabonana. Yazi ukuthi sound imove amahhashi. U-Israyeli awuyizwanga. Hayi bo haleluya. Ngoba sekufike yena uvela vale nesound. Hawu haleluya. Izinyathelo zamahhashi egijima. U-Israyeli akasezwa lutho ngoba usengene phakathi kwabo. Amen. Amen. Hayi haleluya. Amen. So now lana lokuthi manje uvela ushintshe yena vela ngomlilo. Hayi funda verse 3. Yazike namuhla ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguye owela ngaphambi kwakho njengomlilo. Yabona ke manje usevela gijima wele ngaphambi kwakho. Futhi masewela ngaphambi kwakho vela phenduka umlilo. Amen. Amen. Jesus. Kanti uNkulunkulu onjani lo esikhonzayo? Jesu. Ngoba uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe. Amen. Uvele uwele ngaphambili kulutho. Kuyazwakala esekhona. Uma esekhona avele aphenduka ngomlilo. Ngoba zalwane kufuneka simkhonze umlilo. Ngoba ayikho into engami emlilweni. Amen. Amen. Yes. Amen. Verse 4. Uyakubachitha abanqobe wena ubaxoshe ubabhubhise masinyane njengalokho ebekhuluma kuwe uJehova. Uyabona akukona kwakho ukuthi ulizimbi. Ukuthi uNkulunkulu akulwele. Wena wakho bese wenze njani wena? Uyabaxosha. Hayi aningizwa bazalwane. Amen. Impi MaNdwandwe akuyona yakho. Inikele komnikazi wayo. Yena uzokumesha ilwile yena bese wena kwakho uyaxosha. Yini ngexosha wena inkukhu sethu inkukhu la endlini. Konke inkukhu ixoshwa kanjani? Ufuna ukunikeza isithombe sokuthi ubone ukuthi lento ilulwa kangakanani. Wena wabona iy'nkukhu wena. Uxosha iy'gora zama-anaki. Amen. Uxosha inkuzi malanga ezaziwayo. But uxosha isope wegwala. Wethuki, sorry. Uyixoshisa okweyinkukhu. Amen. Seqedile. Ubonakala gijima nje kanti kade kunqotshiwe magwala. Amen. Hayibo haleluya. Naka mana exoshiswa kweyinkukhu bo. Ngoba sefika ngomlilo ovela wona phambi kwakho. Amen. Ngeke uyinqobe uma ungambizanga yena wazowela phambi kwakho. And bese waphambi kwakho kufuneka uvela phenduka ngomlilo. Amen. Ngiyakutshela uyoyinqoba ibulele embhedeni. Awu Nkosi yami, ulele. Ulele ekhaya, ulele. Mawuthi kuthi uthi uyaphapha umuntu egameni likaJesu la ile phansi embhedeni. Ngoba uphila ngomunye umuntu. Kunento ekhona eyenza ukuthi uNkulunkulu athela igama ngizolimela noma kuthiwa njani. Umele wena wasihlanganisa naye isivumelwano siba khona. And uma ubheka la ku-Israyeli kwakungekuhle bathi uNkulunkulu wathi ngeke ngegama lami ngoba ngivumile ngavumelana noMoses noJoshua. Hayibo haleluya. Ngizombelela mika. Ukhuluma la kuhle. Kunezinto uNkulunkulu azozenza hayi ngoba wena umuhle, hayi ngoba wenze kahle but ngoba isivumelwano. Hayi angizwa bazalwane. Kunezinto uNkulunkulu ezizophoqa ukuthi azenze hayi ngoba umuhle. Hayi ngoba ungcwele. Hayi bo haleluya. Hayi ngoba u100% but yingenxa yokuthi kunento engakuwe elotshiwe. Hayi bo haleluya. Esivumelwano athi uNkulunkulu noma ngathiwani lachitheka igazi. Hallelujah. After the Lord your God has driven them, hallelujah, out before you, do not say to yourself, "The Lord has brought me here to take possession of this land." Is it verse 5? Verse 4. Qhubeka, ufuna verse 4. Ungakhulumi enhlizweni yakho uJehova uNkulunkulu wakho esebaxoshile ngaphambi kwakho ngokuthi ngenxa yokulunga kwami uJehova ungingenisile ukuba ngidle lelizwe. Ingani kungenxa yobubi balezo zizwe uJehova azixosha phambi kwakho. Uyabona-ke manje omunye umuntu uzothi uma esebona kubaleka ukuthi athi hhayi ngenxa yokulunga kwakho usuke uziphakamisa akubona ukulunga kwakho. Hayi ngoba yazi ngoba exoshwe bebaleka nje hhayi ngoba nakulungile. Amen. Nansi imfihlo. Ingoba bona bone kakhulu ngaphezu kwakho. Amen. And imfihlakalo isekutheni abakwazi umusa uNkulunkulu abambulele wona. Unenhlanhla wena, uyawazi umusa. Jesus. Amen. Hayi, angingizwa baba. Ngithi mina akuyi ngokuthi wena ngobungcwele, ngoba wena uyalenza izwi, kodwa ngoba wambulekela umusa. And ayibi namandla indaba yokwambukelekela umusa, ngoba uma usuwambulekela umusa uyabona mawonile, bese uyakuloko kwambulela umusa. Hayibo, haleluya! Uthi uma ingcweleke namhlanje kunezinto ozozinqoba, hayi ngoba nakho umuhle, hayi ngoba nakho ungcono, kodwa unenhlanhla ukuthi umusa wambulekile kuwe. Ngale ndlela igazi likaJesu lizohamba phambi kwakho, nomlilo nawo uzokwehlela phambi kwakho. Izinto ozozilwa azozilwa ngamandla akho wena, okwakho uzobusuxosha nje. Amen. Yes, Jesus. Jesus. Qhubeka, sivale. Akukho kulunga kwakho noma ngobuqotho benhliziyo yakho ungena ulidle izwe lazo, kepha kungobubi balezo zizwe uJehova uNkulunkulu wakho azixosha phambi kwakho, nangokuba eyakuliqinisa izwi uJehova lifungela oyihlo o-Abraham no-Isaka noJakobe. Uyakuqinisa izwi alifungela uAbraham noIsaka noJakobe. Yes, qhubeka. Yazi-ke uJehova uNkulunkulu wakhe akakuniki lelizwe elihle ukuba ulidle ngenxa yokulunga kwakho, ngokuba uyisizwe esintamo ilukhuni. Uthi angikuniki lelizwe ukulidle ngenxa yokulunga kwakho, ngoba wena ebezwa khona abazalwane banentaba olukhulu, and i-character, it's one of izinto eyenza ukuthi umuntu ngempela uNkulunkulu athi intamo yakhe ikhulu, because uNkulunkulu uthi mangabe ekhuluma bese umuntu ephazanyiswa i-character yakhe. Haleluya! Amen. I-character ilisonisa enkosini. Kukhona uNkulunkulu ayenzayo ngawe, kodwa manje uyenza ngoba kumele izwi lakhe, even though i-character yakhe ingekho right. Amen. Amen. Ngiyangizwa, bazalwane? Amen. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu umele igama lakhe, but i-character yomuntu ayikho right. Ilento uNkulunkulu akhala ngayo la ngo-Israyeli, uthi ngiyanazi ukuthi intamo yenu elikhulu kwakhona kunjalo, ngizomele nami igama. Hayi bo, haleluya! Ngizozilwa izimpi zenu khona kunjalo. Engathi uNkulunkulu engasiza ngama-characters ethu. Uyazi ukuthi ukhuluma into yenzeke, wena uzobona ngathi ukuthi ngoba nakho umi engcweleni, kanti awukho ngcwele, i-character yakho ayikho right, kodwa uNkulunkulu uthe angifakazele izwi lami kuleso simo. Senzelwe favor. Amen. Senzelwe favor. Okay, lithi iBhayibheli ke, ngiyofika mina ngilwe zezama-Anaki. Layela-ke, awulanda ama-Anaki wabeke la namhlanje-ke, uNkulunkulu uzolwa nawo. Imaphi ama-Anaki obhekene nawo? Ake sime ngenyawo egameni likaJesu. Imaphi ama-Anaki obhekene nawo namhlanje? I-favor kaNkulunkulu ikhona kule ndawo egameni likaJesu. Haleluya! Nkosi, siza ne-character yethu. Sometimes okwenzayo, Nkosi, ukwenza ngenxa yegama lakho, hayi ngoba sibahle, kodwa ngoba wena, Nkosi, umele igama lakho. Thank you, Jesus. Haleluya! Amen. Siba namehlo egameni likaJesu. Sikhonza uJehova oyindoda yempi. Yes, Jesus. uJehova Sebawoti. Haleluya! Uyasuka ngemuva ayengaphambili, uma ayengaphambili afike khona abe ngamalanga bomlilo egameni likaJesu Kristu. Amen. Moya Ngcwele, siyabonga. Yes, Jesus. Siyabonga. Yes, Jesus. Jesus. Oh, hallelujah. Namhlanje ekuseni ngathi ungathi, Nkosi, ngibonga umusa wakho uhamba nami, kodwa lungisa necharacter yami oyingcwele. Oh, hallelujah, ngoba sometimes uNkulunkulu uyasebenza noma icharacter ingekho right ngenxa yegama lakhe. Kule ndaba sithola ukuthi uIsrael uthi uNkulunkulu, noma nintamo likhuni, kodwa ngenxa yegama lami nangesivumelwano engasenza noAbraham, ngizokwenza lokhu. Oh, hallelujah. Change our character, Lord. Yes, Jesus. Yes. Shintsha isimilo sethu nangendlela esicabanga ngayo nangendlela esenza ngayo phambi kwakho. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Mhlawumbe, Nkosi, asikunike nethuba elanele. Mhlawumbe, Nkosi, asikwenzi nalokho wena ofuna ukuba sikwenze. Nakuba siyaphila, Nkosi, kungenxa yefavor yakho nangenxa yesivumelwano esisegazini likaJesu. Hallelujah. Yes, Lord. Umagcwele uthi ama-Anak alethe abe kule ndawo ngoba kunamandla omlilo khona azomelana nawo egameni likaJesu. Doesn't matter the character noma engathiwa unjani, kodwa namhlanje ama-Anak uMogcwele uthi kuzoliwa nawo in the name of Jesus, ngenxa yesivumelwano esisegazini likaJesu Kristu. Oh, hallelujah, hallelujah. Ibuphi lobuzima obhekene nabo? uNkulunkulu akasabheki necharacter yakho ke namhlanje. Azokwenza, uzokwenza ngenxa yegama lakhe. Ukhona onjalo othi nginama-Anak, nginezimpi, nginezinto engibhekene nazo egameni likaJesu Kristu. Kungaba izimpi ezahlukene. Omunye impi ukuthi umsebenzi awuvumi. Omunye impi ukuthi i-contract ayisayinile emsebenzini ayivuselelwa. Oh, hallelujah. Ama-Anak lawo, ama-Anak lawo. Nkosi, wena odlula ngaphezu kwecharacter, uzokwazi ukumelana nalesi simo egameni likaJesu. Kungaba inhlobo ezahlukene zama-Anak. Osho njalo othi, Nkosi, nansi yami, akeze phambili sithandaze egameni likaJesu Kristu, ngoba uNkulunkulu odlulayo kwicharacter athi noma untamo olukhuni, kodwa athi ngizolimelela negama, ngoba sometimes ezinye izinto zethu azilungi nje ngenxa yokuthi asikwenze kufanele ngabe siyakwenza, but ngenxa yefavor kaNkulunkulu. uNkulunkulu enza ifavor ngenxa yesivumelwano esisegazini lakhe. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Ngiyanazi, usho njalo uJehova esho Israel, athi ngiyanazi nentamo olukhulu, kodwa namhlanje ngenza isivumelwano sokuthi ama-Anaki lawa adumile azonqotshwa. Mina Jehova ngizolwa nawo, okwenu nina ngizowanqosha nje. Awu, haleluya. Thank you, Jesus. Moyingcwele, egameni likaJesu Kristu, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, in the name of Jesus. Leni ngaphambili, thatha lesimo obhekene naso, ngicela usithathe usibeke la sikhona njengamanje, sibeke kule ndlu egameni likaJesu. Ngesikhathi ngithandaza, wena uzokubhekana naso, ukhuluma kuso egameni likaJesu. Ngesikhathi ngithandaza, sizobe sinqotshwa egameni likaJesu. Hayi ngoba umuhle, hayi ngoba ungcwele. Ubungcwele, hayi ngobungcono, kodwa ingenxa yesivumelwano esisegazini likaJesu Kristu. Ama-anakhi ayawa njengamanje, kunama-anakhi awayo, kunezimo ezidingiswayo egameni likaJesu. Ngiyabona ziyabhilizwa, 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 egameni likaJesu. Ngiyabona ziyabhilizwa egameni likaJesu. Okwengikuxosha, mina Jehova ngizolwa, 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 ngizolwa. Siyadilizwa, siyadilizwa, siyadilizwa. Mina ngizophumela ngaphambi kwenu, ngiba ngalanga bomlilo egameni likaJesu, ngiba ngalanga bomlilo. Siyadilizwa, ngihamba nezimo, siyadilizwa in the name of Jesus. Hayi ngoba umuhle, hayi ngoba ugcwele, hayi ngoba uthandeka, hayi ngoba wenza kahle, kodwa ifavor yegazi likaJesu, ifavor yegazi likaJesu. Kwezinye izimo ingenxa yokungezi kahle wangena kufa, kodwa nansi ifavor kaNkulunkulu namhlanje yehlile. Siyabonga baba. Oh, hallelujah. Kwangcwele siyabonga Nkosi. Yingakho lezwi lakho Nkosi lithi kungumusa sisindisiwe. Ngoba akuyi ngemisebenzi, ukuba bekuya ngemisebenzi Nkosi ngaba sindiswanga. Kodwa kuye ngomusa.